Mchunu. Asiyende zwe Nkosi. Hallelujah. Sothi niwenze umsebenzi wenu. Because yomsayisibusile. Sisiyebonga Inkosi badwele we greet our fathers, sibingelela obaba, sibingelela omake, sibingelela odadewethu nabafowethu nosonto sikolo egameni elihle la Kristu Jesu sanibonani. It's a second day of the revival. Ngiyabona ukuthi uze noyi-1 namhla. Wenze kahle, akuyishayile izandla, sasazana nathuwa namhlanje kubambe ngapha. Sasabambana ngapha. Praise the Lord. Ngoba siyakhuphuka. Senza njani? Tshela makhi siyakhuphuka. Mtshele kwangathi you kwangathi you understand ukuthi sikhuluma ngani. Tshela makhi siyakhuphuka. Hallelujah. Tshela makhi siyakhuphuka. Praise the name of the Lord. Asigijimeni ngesemezweni Nkosi. Sithembisile ukuthi 5:30 siyaphuma. Kumbe 5:30 siqeda ukushumayela. Yanazi ngoba namhlanje ngifisa ukuthandaza nokuthandazela. Manje isikhathi sifuma sizokwenza ubesingavumi sizobona ngelinye ilanga. Asiye Acts chapter number 8. Ngicela umfundele uverse 1 to verse number 3. Acts chapter 8 verse 1 to verse number 3. Acts chapter 8 verse 1 to 3. On that day a great persecution broke out against the church in Jerusalem. On that day the great persecution broke out against the church. And all except the apostles were scattered through Judea and Samaria. Godly men buried Stephen and mourned deeply for him. But Saul began to destroy the church, going from house to house. He dragged off both men and women and put them in prison. Thank you. See, listeners. Isizwe uzingelwa okukhulu kwebandla. Bahlakazeka bonke emazweni aseJudiya naseSamaria. Wasala abapostoli bodwa. Yes. Amadoda akholwayo ambela uStefane amkhalela sililo esikhulu. Yes. Kepha uSawula walifitha ibandla engena ezindlini ngezindlu ehudula abesilisa nabesifazane. Engena ezindlini nasezindlini bebulawa befaka nasetilongweni. Amen. Hallelujah. Amen. Ngibona basekhaya ezivisa bona bazali bethu. Hallelujah. Umthiya nomama Ingrid sanibonani. Amen. Namhlanje ngibonke enkulu mama Marine. Naseswami lapha. Amen. Amen. Ngicela siyothandaza sikhulekele Yesu. Ake siphinde futhi sideclare.
Make us to disappear. Make us to disappear. By ourselves, but make us to disappear. Hi. Sense in a man. Pagame. Sibonge ithembiso zakho ezibuye. Sibonge ithembiso zakho. Sibonge ithembiso zakho. Urabata shaka. Sibonge ithembiso zakho. Sibonge ithembiso zakho. Awalapha amandla. Sibonge ithembiso zakho. Toyelele zilakho. Limele namanje ntamba. Limele. Lehliseke baba luwenza umsebenzi. Egameni elihle. Elibandla lithi amen. Hallelujah. Yeah. Kule nsuku elulizwe kahle. Ngehlulwa angifake abazalwane ezikweni kumbe angithi ngiyilungiselela into ingahambi kahle angisolomunye ishibe nasemndenini uma into ingahambi kahle angisolomunye ngithi uzibalwenza into ethile but ngiyisola mine. So whatever I'm going to say ngiyacela ungayithathi redirect omunye ungaba redirect kimi ngoba bengingasinawe in mind when I was praying but bengibeke mine esibukweni. Kuleli viki ngoba sinemvuselelo yebandla izoba khona imvuselelo lapho sizophuma khona sengaphandle kokufuna before the year end sinesikolo sokuya lapha phezulu. Mara ngoba manje sinemvuselelo yebandla uNkulunkulu uvele wabeka umthwalo wemvuselelo yebandla. So sikhuluma ngezinto zebandla. Sanibona. Ngicela ke namhlanje ubheka uMakhi the church is being persecuted. The church is being persecuted. Omunye ngathi mfundisi manje sokhuluma into engekho benwalo. Ibandla yesiZulu ithi bandla liyazingelwa. I don't know which is a correct interpretation from the English that speaks about the persecution. Ngoba ukuzingelwa probably is the same thing. Ngoba ukuzingelwa abazingeli bayazi ngazingela mina. Abazingela bayazi either uphume ekhaya uhamba benezinja uhamba nalesa sibhamu esidubulilwane ube ready ukuthi uyozingela kunento engiyoyifuna, which means unenhlizweni yakho kunento ethi angiphume ekhaya ngibuye nginakabuyinayo igame kubisilwane ngisizingelile. Umuntu ozingelayo umephuma endlini uhamba nezinja uhamba nana isebenzisa ukuzingela injongo yakhe ukuthi uma ngibuya ekhaya kuye inento engibambile ibandla usathane manje kulesi sikhathi esibuso usathane ibandla uyalizingela is hunting ngoba lesithi first now uzingela about hunting is persecuting the church.
Mali persecution ikala sihlukanise kabili. Sizothanda sikhuleke sikhaya. In the New Testament sibona ibandla liyazalwa ngumoya omgcwele. And the wave of the church yenza ukuthi abaphathi baleso sikhathi babe concerned. Ngiyakhumbula one day when Peter and John were going to the temple, but bengene somewhere bathola indoda ihlezi in a beautiful gate, bakendoda sesilethe imvuselelo bafika kuye bathi ngegama likaJesu phakama uhambe. Lithi iBhayibheli amaqala lendoda qina imisipha yaqina yangena ethempelini lendoda ihlabelela idumisha ethempelini engakaze yangena kulo ngoba beyihlalise emnyango iqhela. But after the revival eyenziwa umoya omgcwele ezala ibandla lendoda engena igumadume ethempelini. Lithi iBhayibheli abaphathi babanenkinga ngoba yonke indawo lapho khona khona bese khulunywa ngaleli gama. Can you say the name of Jesus? Base babiza uPeter noJohn bathe madoda nesisimangaliso this miracle niyenze kanjani? uPeter wabaphendula ningabheki thina siyenze ngegama laleya ndoda elayibethela egama likaJesu. Lithi baba nenkingi ngoba they could see, you know ukuthi kune miracle ongeke uyifake. Kune miracle that is not genuinely a miracle. Unokwenzeka umuntu agotshwe kumbe aguliswe kumbe aqhwaliswe kumbe avala amehlo idemoni. Ngizolahle abe lo muntu kahle yena bekabona mara ukuya ngensuku amademoni amvala amehlo afika uMasiya afika beka izandla kulo muntu amehla lo muntu avuleke. Sibe sesithi uNkulunkulu uyasebenza. Kungabe kusebenza uNkulunkulu kanti futhi kungabe kusebenza idemoni elingaphezu kwale demoni elijulele lo muntu. Angaziyazala. Ngoba uSathane uyakwazi ukuthi abavala amehlo abantu aphinda bakhiphe le demoni futhi. Manje miracle ongeke uyifake yomuntu ozalwa ngabone, yomuntu ozalwe ngahambe, yomuntu ofile. You can never fake that. Only God can do it. Noma bebefuna ukuphikisha malindaba bebanayo bathi musinendoda siyayazi vele izale ingahambi. It could not be a faker. It could not be pretending. But this is a miracle. Malinginga bebanayo niyenze ngegama likabani. They tried to stop this thing because they could see it's spreading like wildfire. Bazama ukuthi lento espreadayo ngoba bazamile ukuphatha labantu ukuthi bangasho ukuthi Jesu uvukile mara lento yenzekayo sebayahluleka ukuyimisa sebayahluleka ukuyistopha base babiza uPeter noJohn bathi sicela ningaphindi nikhulume ngaleli gama hambani siyakhulula mara ngaleli gama ngiyakhumbula uPeter umebaphendula athi siyenze intando kabani senze yena kumbe senze kaJehova na. Lithi babe baze bahlosa bafisa nokubabulala bathi babanendoda ogama lalo ugama le othi koma le la bafethu
Sike sababulala. Mana laba ke sibayeke. Singababulala. Sike sijonge lento yakho ukuthi yophelelaphi. Ngoba uma into evele enkosini noma singababulala angeke siyibise. Mara ivela kumuntu noma singababulala izophela noma siyabayeka izophela. Asibayekeni sibheke ukuthi ivela kumuntu uvela kuNkulunkulu na. Kwathi le advice iyazwakala. Babayeka babakhulula lithi iBhayibheli waba nomfana ogama lakhe linguSawuli. Lithi yena wabengena lendaba. Lithi waqala wasingela ibanzi. Lithi wayemile enikeza i-authority uma kubulawa uStefana. Lithi iBhayibheli uStefana bamshaya ngamatshe, bamkhanda ngamatshe. uStefana eshumayela abatshela ngamandla esiphambano, abatshela ngamandla ensindiso, abatshela ngoJesu okhululayo. Lithi iBhayibheli bamshaya ngamatshe. Stefano ngeminandaba namatshe wabheka phezulu. Obalalela into eyenza ukuthi wena wehlulwe ukuthi wena ubheka amatshe. Akuthi makhe mabheka amatshe. Bheka phezulu. Lithi iBhayibheli uma bheka phezulu nathi amazulu afle. Lithi wabona inkazimulo yamazulu. Wabona noJesu. uJesu wenza a stand innovation. Waphakama wema ngenyawo uStefane efa. Lalela mane eqinisweni ungalahli iqiniso ngoba uma eqinisweni amazulu emangenyawo. Yakala i-persecution yeba. Can you say persecution? Illegal power Saul. Ekishima phambili esingena makholwa. Lithi iBhayibheli abanye bafakwa nasejele, abanye bashaywa. Lithi iBhayibheli bandla abazalwane they become scattered. They went all over. But into engithandayo ukuthi noma bebegcwala iganga noma bebebaleka mara bebathi bebefika ofile bathi bebefika eSamaria bafike bashumayela kwenze imangalisho abantu basindiswa. Lalela yangasebenzi persecution mara yenza ukuthi bandla likhule. Yangasebenzi. Awutshela ukuthi makazange yasebenzi. Kwathi mhlambe bebamlalela uGamaliel mathi yeke lento. Ngoba the more the church was persecuted, it was the more the people flee. Bathu bebaleka laze lazofunywana nangomasiko. Kanti kahle bokufanele kube yinto yaseJerusalem. Mara ngenxa ye-persecution bathu bebaleka bayothinta leSamaria, bathinta nendawo lapho kungekho khona amaJuda satsho sasindiswa nathi. Can you say persecution? Ibandla labascattered. Listen, verse 34 ithi kwasala kuphela abapostoli eJerusalem, but bonke abazalwane babaleka. Manje ngithandayo ukuthi the gospel spread. The gospel did not stop. Amen. Ngicela ukushumayela mhlale class leksi. Amen. Ngesikhathi samselo 10 minutes bishumela isikhathi. Na into enhlezi entamba. Ibandla lokuqala uSathane wabona
ukuthi persecute physically. I could not stop them spiritually. The more he killed them physically, it was the more the gospel spread. The more he killed them physically, it was the more they multiplied. And the Lord said to me, the enemy has changed the strategy. But the enemy has stolen the ways of Gamaliel. When he said, don't kill them, let them be. Physically, but this is the end of spiritually. Ibandla lihlaselwe spiritually. Satan has devised a strategy, and he said, let us not kill them, but let us be amongst them. Asingene phakathi kwabo, asihleleni phakathi kwabo, asiphileni phakathi singabo babo, asenzeni phakathi sihamba nabo, asenzeni phakathi sikhuluma lento abayikhulumayo, asenzeni phakathi sikholwa lento abayikholwayo. Mara phakathi abeyazi uzele uzodraina amandla ebandla, uzele uzodraina amandla abazalwane. Ayisingababulali ngoba imindeni sibabulala. The gospel spread, but let us be amongst them. Wenza ukuthi ebandleni sifikelele into esibiza ukuthi we are in an autopilot mode. Ibandla walenza ukuthi libe in a comfort zone. Wenza ibandla ukuthi libe in a relaxed mode. Wenza ibandla ukuthi lilose ihunger. Wenza ibandla ukuthi lilahlelwe ne-appetite. Wenza ibandla ukuthi lifikelwe ubuthongo. Wenza ibandla ukuthi lilale. Wenza ibandla ukuthi libe comfortable. Injongo yakhe uthi masingababulali manje ngoba besibabulala. Those who are going out, they are spreading the gospel. But let's allow them to gather. Aspire ukuthi bayakhula, aspire ukuthi bayamultiply. But sibesazi ukuthi siphakathi kwabo sibaqeda amandla. Angeke ungizwe, ngiyazi ngeke ungizwe. Uzongizwa langa uzofika enkonzweni, uzuhlabela ingoma yokudumisa. Uthi baba siya kuthanda. Uthi ufike enkonzweni uphumela ukhala inyembezi. Uthi umbiyele ekhaya uthi angiphindi ngibiyele kulela sonto. Nyalo mara uzongizwa lana uduba ukuthi uyiSunday ugoka amabhisha amshaya u2 o'clock emini. Angeke ungizwe manje, mara uzongizwa lana bakunyathelile uzwa ukuthi namhlanje kushaywa mina. Lalela lelo lana uzothi uphuma ngalomnyako kuyoba nzima ukubuya. Ngoba ibandla has been infiltrated. Satan, let us not scatter them, but let us be amongst them. Injongo yakhe ukuba phakathi kwethu. Uyazi umazokhuluma njengathi, umazothandaza njengathi, umazofakaza njengathi, umazoshumayela njengathi. Kuba lula ukuthi simbone wangathi unothixo, kanti hayi akana uNkulunkulu unomoya hamba nawo sinamathele kuye asidla amandla. Ngoba nasi izinto
Uzoba isikhathi sokuphela so 5 minutes. Ukuthandaza. Nasi izinto okumele ngabe ziyenzeke ebandleni. Ukukhomba ukuthi ibandla the church, angikhuluma ngeshabanana phela, ngikhuluma nge-the church. Selifikelwe isitha. Baba Mari, uyazi ukuthi asikwazi ngisho nokubeka isandla kumuntu ogula inhloko aphile. Sihlulwa ukuthandazela umuntu ophethwe iheadache into ephiliswa iPanado engadingi prescription. Afika umuntu ebandleni simbeka izandla ingasebenzi into kaThixo kanti kahle ebandleni uma ngabe ibandla liku right position, it's not infiltrated. Ibandla liko-auto mode, ibandla liko-relaxation. Kufanele ebandleni umuntu engene abebona izandla, umuntu ephile makalamela ebandleni, umuntu ungene ephilile ahambe gula. Ufole nabo uya interview hayi lento yankwathisa uhlulwe umuntu obuya kugogo asikwe ngerazor wena uthi yakholwa mara kushaya interview. Aselo mina vele ngilankinga mina uNkulunkulu angasebenzi ngakukhulula mina ngithi hamba kamhlabi yaningana hamba yokhenga ngoba uNkulunkulu uyahluleka. Marinda ukuthi asibathola abazalwana bamaziyo ukuthi uNkulunkulu uyaphila. Abazalwane baku-relaxation mode, abazalwane baku-autopilot, abazalwane abanayihanga. Ubabona noma bezenkonzweni ukuthi indlala kaThixo ayikhona. Lalela uSathane infiltrated us. Asisana nasamlandeli, asisamoneli, asisamlakazeleli. Sithi noma siyekotele into silungisayo ama-costume. Instead yokukhala uma sisenkonzweni ngesonto, instead yokuthi baba siyabuwe silungisa ithupishi ngiyobashangana beswiki. Ziphi lezo zinto esatshelwa ngazo bezibetholakala ebandleni? Zishonephi leza zinto zokuthi umuntu abanjwe amandla kuvala inkonzo asabanjwe amandla, aqubulwa faka emotweni asabanjwe amandla, afikwe endlini agibelise angenise ekamareni asabanjwe amandla. Indaba yethu ukuthi ibandla has been persecuted and asibone si-persecuted not physical. No, akekho umuntu obulawela ukushumayela, akekho umuntu obulawela ukuthandaza, akekho umuntu obulawela ukufakaza, mara phakathi emoyeni wethu we are persecuted. Ufuna ukulaya mama. Uma ungabizwa interview ungayitholi, funa uzibuza
ukuthi ukhonza uNkulunkulu onjani ohlulwa ipanel. Ngikutshele lethu asiphakame ngikutshele. Ngike ngathi ngiya-interview ePitori, my first interview ku-government. Ngangena emthandazweni ngathandaza. Ngafika ku-government. Buka, the funny part, ngikutshela iqiniso ngiqambela amanga. Bengingazi nokuthi ngi-aplayele iphi position. Bengingazi nokuthi bangibizela iphi position. Bengingazi nokuthi it's a national department, it's a provincial department. Angiqambela amanga bengingazi. But into engayenza ngenza into eyodwa. Angazi uNkulunkulu wabazi. Ngathi mengingena eboardroom. Angazi nami lento bengidobha ungayenzi yenziwa yiphepha. Ngathi mengingena eboardroom ngaqonda wonke ama-panelist. Bafika ngababamba ngesandla ngababheke emehlweni. Bangidlula ngako omunye. Ngibamba ngesandla ngababheke emehlweni. Manje okugcina kuyikula fase into ebomvu esandleni walungu umbaba ngamyeka ngahlala phansi. I-boardroom ngapha abantu aba-interviewa mina ngezwa amavoyisi abasheka abasaba. Hleli ungabhekile. Ikhona lento. Ngathi mengiphuma ku-interview iteksi yokugcina kuyaphumala ngena straight C7 phakathi. Awumazwe uThixo wena. Sakume sifike khona straight kwezimoto igijima ihamba first lane. Lo sisi aphakamisa incwadi ayibeke fasteleni. Iphepha ebhala ukuthi nani straight. Sele garage promo straight. Yangena le ntombazana. Yayeka wonke ama-seat. Mihlele back seat ngedwa. Yazohlala nawo. Wathi kude manje clinic. Zindala zombili. Kantanazi. Umprofetikazi. Itaxi yagcwala uThixo. Utaxi driver waswitch wireless. Bentombazane yaprofeta. Yathi ngiyakubona. Ubuya ku-interview. Uthi uNkulunkulu ngikutshele ukuthi utholile lo msebenzi. He's still the same God. Still the same God. Let us value